Makadunyiswe uJesu Kristu. Khona umkhuba abafowethu ongenile. Umkhuba wokunqena ukufunda. Ake siqale khona la ku social media. Upost into ongakapheli ngisho iminute noma 30 seconds. Umuntu ngoba uyazi ukuthi umfundisi. Sethi amen. Akakafundi uthini. Kodwa usegijima ngokuthi amen. Omunye ubona cha yinde lento engiyibhalile. Lo muntu useyifunde kangakanani ngokusheshsha kangaka. Yisiko lokunqena ukufunda. Leli siko lide ngoba kwaBhayibheli siyanqena ukulifunda masizokhuluma ngezokukholwa ke. Hayi ke okwempilo okujwayelekile asinasikhathi sokusifunda. Yebo mhlamba amaphepha noma magazini akuseyonto evamile. Kodwa la ku social media sifunda nje kuphela into ezihlekisayo nezihlazo nesosherisha and so forth. Singayiniki ithuba lokufunda. Meke wapost into efundisa abantu ngempilo nezokwenza ukuthi impilo yabilula hayi abanandaba nayo. Kodwa wapost okuhlekisayo noma kuyihlazo. Sharing, commenting kuyalena nje. Manje la kufundwe khona namhlanje ivangeli ngokukaLuka chapter 4 verse 17 kuya ku20 sizwa ukuthi uJesu efike esinagogeni wanika incwadi yokufunda wafunda. Na ukhumbula ukuthi uJesu babekhuluma ulimi lwesiAramaic. Incwadi zeTestamente lokuqala ekwakuyiBhayibheli labo zasibhalwe ngolwesiHebheru. uJesu ize ayikhuliswa abantu abampofu umbazi. Kodwa bamnika ithuba lokufunda naye wayenaso isikhathi sokufunda. Ake sijwayeleni ukufunda. Ngisho nezakhiwa bemhlangano zintsha umuntu useqhelile kodwa sisho engathi sithengwe izolo. Ngoba yini akasifundi. Nencwadi yamaculo nje mawunayo. Mawungambuza umuntu into ethile khona akayazi ukuthi laphi ngoma akayifundi uyivula lapho makuthuke kuculwa lapho kuculwa khona. Mkhuleke eminingi yebandla khona lokho ebuza kumfundisi nginento ethile ngikhuleke ukhona kodwa lo mkhuleke encwadini. Masijwayeleni ukufunda ba. Akastino Xolisa namkupha unamazwi athi tholeleke thatha ufunde. Athi omunye umbhali uma ufuna ukufihlela umuntu kakhulu omnyama into yifaka encwadini akasoza ayithola. Masifunde.